Sahamba-ke salivula icala, salivula la osizweni kwathiwa icala lakhona kufanele kuyiwe emadadeni. Bona base belithumele emadadeni. Emadadeni wafika ubaba uNgubane-ke esasikhuluma naye. Ubaba uNgubane uthe noma eseshintsha thina zange asitshene ukuthi useyaphuma, useyempeshenini. Sezwa sekuthiwa icala liphethwe omunye umseshi. Sahamba saya emadadeni, abezi kithi, yithi siya kubo. Sahamba saya emadadeni, masifika emadadeni kwathiwa liphethwe uKhonela uMkhwanazi. Khonela uMkhwanazi, sicela ukuthi phela lezi ingane ziboshwe ngoba kuyacaca ukuthi uSanele uyazi ukuthi uSiyabonga wamsa kuphi. UKhonela uMkhwanazi athi ufakazi abuhlangane. Manje into engididayo ukuthi ufakazi abuhlangane kanjani ngoba phela uSanele ubemgadile uSiyabonga. Uma izothi uSanele kufanele siphume abantu sebephelile ukuze siphephe. Bese ethi uma ephuma eminyango kuphinde kube wuye osusa isipishanyana esincane. Bese jika futhi bese ethi akamazi ukuthi ushone kuphi. Aphinde futhi uSanele athi bebehlaselwa abafana, uyabaza abafana. Ebese ethena ugijimile wawulanda ucelemba akabe sabuya. Alright-ke Sanele sicela usikhombise abafana okuyibona bona othi wena bebeshaya uSiyabonga ngocelemba. Amaphoyisa athi-ke uSanele akazi. Lowo mfana loyo angazi uba mkhomba le-Dix, uyamazi kodwa uSanele. Umuntu owaziyo nguSiyabonga ukuthi washonaphi uSanele Mbatha. Uyamazi uSanele ukuthi washonaphi ngoba abafana uyabazi bonke. Lo munye okaKhenyeza wabuya wathi ugwaziwe ezandleni kanti bathi wasiwa ucingo. Mase bembona bathi hayi ucingo lo. Ithi intombi yakhe hayi ixoxela abangani bayithi uthi uyasaba uSiyabonga ukusho kwaXulu ukuthi uSiyabonga bamgqibe le emanzini. Manje uyasaba ukuthi abakwaXulu bazosho. Mina ngokungazi ngabe ngeke umzali wakhe ngifike ngisho ngithi hayibo nayi ingane ithi. Shuthi bese behlangana-ke ngazi ukuthi kwenze kanjani bese beyabuya beza la kimi bafike bathi nentombi isizoxolisa ithi cha yona ayishongo. Obani ababehlangana? Umama nengane. Abuze ingane yakhe bisiyaphika bese kulandwa intombi, ingane nentombi bese bezala ekhaya. Ngokuthi vele abafane besibathemba bendawo omakhelwana bethu. Sayitshena ukuthi lento ayikho. Kodwa uma sesimbona vele ukuthi ubegqitshwe emanzini la iphoyisa elaloyifunela khona izimbuzi lamthola khona. Sase siyabona ukuthi lento le kahle kahle iyahlangana. Kancane ma. Awuhlehle kancane ukhuluma ngale yokutholakala ukuthi utholakala kanjani. It was nje ukwenzeka nje ukuthi iphoyisa noma kwakusaqhubeka uphenyo ukutholakala because yile interested kakhulu nokuthi kwase kuyisikhathi esingakanani ngale nkathi lesetholakala emva ukuthi ilahlekile. Iphoyisa lamthola elakaMtshali phesheya le eMxhakeni. Laloyifunela izimvu zalo lithi uma lichaza lalahlekelwe izimvu. Lahamba-ke seliyofuna izimvu zalo. Umntwana ulahleke iminyaka emibili cishe bese kohlangana besihlangene iminyaka emibili nezinyanga cishe eziyisithupha ngaphezulu. Elokhu engatholakala. Amaphoyisa lokho esitshena ukuthi ayacinga, ayamfuna kodwa thina sibona uma kufanele bahambe uKhonela uMkhwanazi makufanele ahambe yosesha khona la athatha khona lezi ngane zala ekhaya ezimbili zabafana wathi uyobasesha le eMpumalanga uyosesha lwakaKhanyeza ubese eMpumalanga wahamba nabo ebusuku wazophindwa abuya nabo futhi ebusuku. uSanele akaze nje kuze kuboshwe umuntu selokhu futhi akukho umuntu oseke waphendula ukuthi kwenzakalani. Hayi mina ngazi ukuthi kwenzakalani emaphoyiseni. Umtshali uma ephuma eyofuna izimvu zakhe uthi uma echaza wahlangana wathi uyagqoba wezwa ukuthi fohlo. Uma ethi uyaphenya wabona ukuthi hayi mani isikopho somuntu lesi. Yilapho-ke abesebiza khona amaphoyisa asedlele. Isemfuleni lapho. Kunokhalo kumamanzi kulamfulo ngale ngaphesheya lawa balusela khona abantu. Basebiza amaphoyisa aseTrega. Lasekomile. Lapha bamthola khona mase kufika amaphoyisa la aseTrega bagubha bathola ukuthi amathambo omuntu. Iphoyisa lakwa sekubuphi unyaka? Bekuyilo nyaka pheli lo nyaka semngcwabeni ngabe Simphiwe
last year, esemngcwabeni 2024. ngonyaka ophelile. Okay. Iphoyisa lakwaThwala lalazi ukuthi kunomntwana owagcina engatholakalanga esitori esimnyama. Lafika la ekhaya ebusuku ngo-8. Lithi khona umuntu abamtholile bafisa ukuthi siyobheka. Kwabe sesiyahamba-ke sonke nabo Simphiwe siyobheka lapha. Uma sithola lapha sathola ukuthi uye ngoba ney'mpahla zakhe zayingakapheli izinto ayey'gqokile emzimbeni. Neteki wayesegqoke iteki elilodwa. Asazi-ke ukuthi laba uma bekwenza lokhu abakwenza ngoba phela kuyacaca ukuthi kwakukhona imoto eyamthwala. Babengeke bamthwale besuka la e-Rest bawele baze bayofika phesheya komzinyathi bemtatamisa ngezandla. Kuyacaca ukuthi lapha babembeke khona kwakunemoto. Kwabe-ke sesifonela iphoyisa uKhonela uMkhwanazi simazisa ukuthi nayi ingane ekuthiwa iyatholakala la, sesiyahamba futhi thina siyombheka kwi-forensic. Lasithatha iphoyisa sahamba sayombheka, kodwa azange aqhamuke futhi ubaba uMkhwanazi. Ubaba uMkhwanazi uqhamuke sesisemalungiselelweni okumbeka. Futhi samfonela samtshena sathi lapha emakhazeni kuthiwa simlande wuye. Samfonela samazisa azange aqhamuke, waze waqhamuka kwakuLwesihlanu evikini cishe sahlala thina amaviki amathathu. Bethi basafuna ukubona kahle udokotela usafuna ukubona. Ukusebenzisa i-forensic. Base besifonela bathi asize sizomthatha. Sase siyalungiselela ukuthi sihambe siyomthatha. Wafika kuLwesihlanu la khona lapho wafika wasitshena ukuthi yena usenza uphenyo. Sathi thina kanjani usuthi manje wenza uphenyo ungazange ubuye phela kithi usazisa ukuthi ngoba nangu ukuthi utholakele senze njani. Wathi-ke yena cha yena usaqhubeka nophenyo. Kodwa thina sikaze sibone umuntu ophenywayo. Lento iyasikhathaza ngempela ngoba siyafuna ukuthi sigcine sazi ukuthi kwenzakalani enganeni. Noma-ke kube khona abantu okuthiwa bake baboshwa kwathiwa ubufakazi abukho baphinde baphuma. La ekhaya akaze kuboshwe umuntu, akaze kuphenywe umuntu. Masibuza ukuthi baphi pho kuthiwa baseGoli bayosebenza. Kanti baphenywa nini? Uthi ubaba uMkhwanazi kufanele asuke yena la ngemoto ahambe ayobaphenyela eGoli ngoba banelungelo. Ngambuza ngathi usiyabonga ngoba yena elele thina sinalo ilungelo lokwazi ngengane yethu ukuthi kwagcinaphi ngengane. Athi-ke hhayi uzositshena. Namanje sengike ngamfonela ngimbuza ubaba uMkhwanazi, baba uMkhwanazi kwenzakalani ngoba phela asizwa lutho nokuthi iyabuya leyo nto eseshayo nemali yengane asiyitholi. Imali yengane akusiyimali etheni, kodwa kithi thina abazali itheni ngoba ithukuthuku zezandla zakhe ayisebenzi. Mhlawumpe kule mhlambe imali bangachaza ukuthi imali ekanjani lo okhuluma ngayo. Imali yakhe yayiku-akhawunti yakhe. Kusho ukuthi wayeholile ngoba wayefika la nje ubesebenza eGoli eCheckers. Imali yakhe yayikhona kwi-akhawunti ngoba sake sacela nokuthi abaseshe nakwi-akhawunti yakhe ukuthi azange akukho umuntu owake wangena noma kuyo noma mhlawumbe inkinga yaba semalini ukuthi ubulawela imali. Asazi abaze bangena khona. Ukhona futhi umfana lo okuyena owagijima weqa ucingo lolu lala ngezansi ngoba igate lalikhiwe. Weqala kumakhelwane wazovusa omunye umfana la ekhaya. Wathi ubone ngathi usiyabonga lo bebembiza kuChizi abangani bakhe. Ubone ngathi uChizi loyana begijima laphayana engathi uhlaselwa abantu. Athi-ke lo wala ekhaya besethi lo funa imoto sigijime sihambe sobheka. Bagijima bayobheka bafika kungekho lutho. Kwangakhombisa ukuthi kwakhona into. Umuntu uma ubheka owathathwa nje wafakwa emotweni, mhlambe umuntu ayemethemba ethi uyamsindisa kanti sebeyombulala. Mhlawumbe